sanibingelela magumba amanonko omhlaba, sanibingelela abantu bakaNkulunkulu, sanibingelela ekuseni, sanibingelela nje kusasithi abaphila abantu bephephe, kube nokuthula empilweni zabo, ngoba ngeke kuhlale kunje. Abahluphekayo bangahlupheka komzuzwana, kodwa isimo sizoguquka. Abakhalayo bangakhala, ngeke bakhala iminyakanyaka. Abaswele kusesikhathi, kodwa ngeke kuhlale kunje, ngoba izinto zasemhlabeni mase ziguquka i-second. Kodwa inhlupheko ithatha isikhathi eside empilweni yomuntu, kodwa ukuguquka kuthatha i-second. Ingakho-ke sinethemba lokuthi angeke kuhlale kunje, ngoba uma usaphila sengenzeka izinto ezinhle. Uyazi uma usaphila kuningi okuningakwazi okusazokwenzeka empilweni yakho. Hlala ulindile, hlala ubhekile, uqalaze, uziphathe kahle, wethemba ukuthi ngeke kuhlale kunjani kunje. Ngakho ngithi hashtag ngeke kuhlale kunje. Dokotela 2+2 phansi kwamhlaba uyalingana ejozini. Nkosi yami, ngendlela engifisa ngayo kube ngathi kube nginamandla, ngabe ngiguqula umhlaba mina uvele nje ugcwale izibusiso kuyo yonke into esizenzayo, sibusiseke kukho konke esikwenzayo, kube nezibusiso. Maye ngingenawo lawo mandla ngiyothini? Kodwa ngiyomema uNkulunkulu, ngithi uNkulunkulu wobaba, uNkulunkulu wokhokho, wena wawukhona emandulo namanje usekhona. Umhlaba ungakabibikho wadala izulu nomhlaba nakho konke. Ngiyakuthanda, ngiyohlezi njalo ngilindile ngithi Jehova uyaphila, Jehova uyakhazimula. Angikho-ke lapho. Ngifuna ukukhuluma kakhulu namuhla ngendaba ethinta umdliwa. Uma sikhuluma ngomdliwa, abantu abaningi bazibuza ukuthi yini umdliwa. Uma sikhuluma ngomdliwa, sikhuluma ngedlozi elingahlambulukanga noma ngomgilingwane owenziwa ngabantu esizweni. Bese kuthiwa yini-ke leyo umdliwa? Umdliwa ikakhulukazi into ehlasela imizi nemizi iyabhubha, iyaphela ngenxa yomdliwa. Umdliwa uhluphe kuzuthi kwamithi kayisebenzi izinto, kayisebenzi kwani abakunika khona kakusebenzi. Kanti uma uphuma ekhaya linomdliwa, uzalwa ngabazali abanomdliwa, unawe usazosokola isikhathi, ngiqinisile. Ngoba umdliwa awukhishwa nanoma ngubani udokotela. Umdliwa unendlela yokulahlwa. Umdliwa ngeke umuntu ethi ukukhipha umdliwa ekulahla ngenkukhu, ngoba umdliwa uyingozi. Umdliwa udinga abantu esebemkantshubovu noma abanolwazi ukuthi ukhishwa kanjani umdliwa kumuntu, ngoba umdliwa ufuna ukhishwe kumuntu uphinde ukhishwe nasegcekeni. Ngiyanicela bazalwane ukuthi uma uke wahamba wahlola wakuthola ukuthi nihlushwa ngumdliwa ekhaya, sukumelani impilo zenu, ningazibukeli phansi, ngoba umdliwa ulula. Kodwa umdliwa mawukhishwa awukwazi ukuwubulala, awukwazi ukuwuxosha ngentelezi. Kodwa umdliwa ufuna ukuthi uwukhiphe ngqo enyameni kumuntu, uphinde uwukhiphe ngqo phakathi egcekeni noma ekhaya lakini, bese niwukhipha egcekeni nakubantu bonke. Uma nikuthi nikhona ekhaya nonke ukhipheni umdliwa. Umdliwa ukhishwa ngembuzi nangendwangu emnyama nanezinye-ke izimali-ke, ngoba sisuke sesiwuthumela ezweni la uqhamuka khona, noma siwuthumela lapho osuke uphuma khona. Uma ukuthi uphuma emtubatuba, bese siwucela ukuthi hayibo hamba phela mdliwo ubuyele emtubatuba, awunasabelo la ekhaya ngoba uyasehluphekisa wena. Sesibathe sidla umuthi awukho. Umdliwa uyingozi, ngoba umdliwa uyi-track empilweni yabantu. Ziningi izinto, baningi abantu abangazi ukuthi baphila nomdliwa, kodwa umdliwa uphila nawo usegazini lakho. Ungabona kanjani-ke ukuthi umdliwa akulula, ngoba izinto ezenzeka kumuntu onomdliwa ziyenzeka nakumuntu ongenawo umdliwa. Kodwa umdliwa uma ukuhlasela, ngikutshela ukuthi ungaplana kuze kushone ilanga, ubhajekthe kuze kushone ilanga, kuze kubuye uJesu. Lutho bakuloyile unomdliwa wena, unedlozi elingahlambulukanga, umdliwa loyo. Ngiyakutshela ngithi mina, uma unomdliwa isukumeleni lento, ngoba abantu esikhathini samanje abasindisiwe nabanjani babhizi basukumela izimpilo zabo, kodwa umehluko abawuboni. Uma unomdliwa vele uzoba usalele emuva sonke isikhathi.
umdliwa nkosi yami, umdliwa nkosi yami, ngiyanicela sizwe sakithi ukuthi uyiboneni le video, usazoyibona ngonyaka ozayo, usazoyibona nini. Uma nje kwake kwahanjwa kuwe kwathiwa umdliwa, vele ufonele le number kadokotela u2+2 ethi 076 45 400 45, bese sihlala phansi ngibheke lento mina ukuthi lo mdliwo la kuwe wasemazweni noma ngwalakithi ungaphuma ngayiphi indlela, bese ngiqala ngithatha inyathelo ke ngoba kufanele ngilaphe wena engakalaphi ikhaya lakho, ngikhiphe lo mdliwa bese uyahamba kube nokuthula empilweni. Ngoba umdliwa ngempela uthi mawuthenga ukudla kuphele ekhaya, uthi uyezwa seyafonela ukudla kakusekho ekhaya, umdliwa uyingozi. Uthi mawufuyile kwenzeka izinto ezingazinhlanga, uthi uyaplana ungabeka ama-blocks kuze kushaya iminyaka ewu3 uhlula ngo1 room, umdliwa uyingozi. Uthi wakhe i-tuckshop uyitshela ukuthi unamandla afforda kuphelele emoyeni. Umdliwa yinto eyumoya esaziyo ukuthi khona kodwa engabonakali, ingamehlo ebonakala ngokwenza. Umdliwa kulula uyiboneke uvela ukuthi nginomdliwa, kudinga ukuthi uphume uyobheka impilo yakho, kulaqala khona ukuthi kubonakale ini umdliwa. Umdliwa ukhungethe kakhulu isizwe sakithi bakithi, imindeni iyabhubha ngenxa yomdliwa, imindeni ayiphumeleli ngenxa yomdliwa. Umdliwa udinga umuntu onesipiliyoni sokwelapha, umdliwa udinga umuntu ongathi ngoba ufuna imali kodwa ufuna umuntu okwazi ukulekelela abantu ngeqiniso, ngoba umdliwa ngeke mfowethu ngisho ungathatha igubhu, ngisho ungathatha ini, ma unomdliwa ngeke uze uphumelele, ngoba lento le yimbi, lento le umdliwa ikhungethe isizwe bakithi. Umdliwa nkosi yami, qaphelani uma nihamba nibheka, ningathatheli phansi mabanitshela ukuthi ninomdliwa, sukumani nisondele banisize. Ayikho into kufanele ukuthi ingasebenzi kuwe. Hayi uthi wena hayi udokotela ubani, akekho udokotela ongavela kwenza isinto angayazi, akekho udokotela ongavele akwenza isinto angayazi bakithi. Umdliwa ngiyawuzonda, angeke ngize ngibe nesmile nomdliwa. Umdliwa it's a rubbish. Umdliwa it's a demon. Umdliwa Satan. Umdliwa uyabukisa ngegceke lomuzi. Umdliwa uyabukisa ngane ekhaya, imizi yathuthuka wena nokuhleli njalo nje ugudla njengale khemche ngodla kuye. Umdliwa ulokhu ushibilika nje kuhle komuntu osodakeni. Umdliwa ngiyawuzonda bantu bakithi, ningahambe nitshela abantu bathi kunomdliwa bese niyahlala. Uma kunomdliwa sukuma niwuxoshe. Amakhaya amaningi ayabhubha ngenxa yomdliwa, bese aphinda abhubhiswa abantu ukuthi imidliwa le babuye bengenzi ngendlela lefanelekile. Bakithi singalapha kodwa ngeke sazilapha zonke izifo, njengoba nami ngihlezi nginitshela ngithi ama-magic ikhwama zemali, ake niyeke ukungifonelela lezo zinto bakithi. Isikhathi sokudlala anginaso, angeke ke mina ngihambe ngithi ngikwazi ukwenza into engingayazi. Ngiyaxolisa kulabo kufika kabi kubo, kodwa ke ukuthi niyangibona ngikhuluma ngezinto ezithile, ngisuke ngikhuluma ngalokho engikwaziyo, ngoba la isuke nginivezela ukuthi umuntu akathi engene entweni abe kukhona into encane ayaziyo ngalento ayifunayo. Udokotela 2+2 ngila kwamhlaba lingana yimo usigadla senyama safele emazweni, undaba zabantu zakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa. Ngiyini ke mina ngakhuluma ngithini uma kukhuluma kuhlula abantu bomthetho, ngoba bagunyaziwe ukuthi bona abakhulumi. Lalela ke isigadla senyama safele emazweni, maxoshwa ifele kwela kube mbona. Anginankinga, anginalutho nkosi yami. Engikufunayo ukuthi asisukumeleni imizi yethu, sisukumele amakhaya bethu, sisukumele impilo zethu. Umdliwa ngisho ungahamba uyephi uzibe namuhla, uzibe lenkulumo yami, ungayithathi kancane, ijulile vele. Uma usemncane nasengqondweni ngeke uyizwe, kodwa uma usukhulile thatha le video mangiqeda la ngiyipost, ithathe le video uyoyinika umuntu omdala kuwe, akulalelise yona, akubukiseni ukuthi ukuthini lo muntu, akuyona engane. Umdliwa userious kakhulu. Uhamba uxabana nabantu, uxabana nenyanga zokubulala inyanga, ngempela.
ngoba wena uma unomdliwa khuculula umdliwa ukhohle ukuthatha izinto ley'nkulu uyihambise ekhaya. Wayise ekhaya uyafika umdliwa nkosi yami uyi-track, ayikho into ongayenza empilweni yakho uze uphumelele usashukumiswa umdliwa. Umdliwa ukhishwele ehlathini nkosi yami, umdliwa unendlela la udayiswa khona uphuma uhambe, futhi umdliwa ukwazi ukuthi uthi uyawuqeda ungazi ukuthi uqeda. Siyawuthatha lo mdliwa wala ekhaya kaSikhosana, uma kaSikhosana la ekhaya sithathe lo mdliwa lo, bese mina dokotela ngiyanibuza nifuna siyisephi lento, bathi bona sazi. Uma ningakwazi mina ngizothatha lo mdliwa lo nguyise ekhaya lalela kamabuza ngibone sebayohlupheka forever, ngoba lo mdliwa senguthumele kuwo awubulawa uqedwa. Uyawuthatha uthumele la uthumela khona, uyoqala khona ubashikilise. Ayikho indlela umdliwa ujulile. Ngiyakuzonda wemdliwa ngiyakuzonda. Abadala lababona le video bathathe banika abancane, abancane banika abadala. Inzima lento engikhuluma ngayo kodwa imile. Umdliwa uyinkinga, umdliwa kawuthandeki, umdliwa uyabhubhisa ekhaya, umdliwa awukulethi ukuthula. Hey, kunabanye ngeke ngibazi. Uyabona nje kunomunye ubaba ngeke aphinde aphumelele ngoba akezwa. Weqeda zonke inyanga mina ngize ngisho kalo. Wambona ngapho uyagijima, wabona umuntu omusha ugijima uya kuye, ngiyakwenze lutho khohlwa. Odokotela banye impande nje kuphela ekhulumayo. Zehlise baba, wazi lutho, umdliwa ukhiya. Ake siphileni, umdliwa uyohlezi ngomdliwa. Ungahlali ngathi awunankinga, ungahlali ngathi awuboni okuhle nokumhlophe. Ngiyanithanda sizwe sakithi, ngiyathobeka kimi, ngiyohlezi ngimile ngomntwana omncane. uNkulunkulu angikhulise, ngiyabonga.